Okay, bhuti wami, ngiwugogo wakamseleku, ngibhalele iVumani film cause ngifuna ingisize engikhulumele nomanager wami ayeke ukungicela ucansi ngenkani. Yo. Ngesinye isikhathi ebenongikhipha late emsebenzini bese siqala kwakhe. Afike azinelise ngami. Uthi mina mengimtshela ukuthi isoka lami lizongibamba, athi yena angikhethe between umsebenzi nomuntu wami. Bese bhuti wami ngiyathula ngoba ngiyawudinga umsebenzi. And on the other side ngiyamdinga umuntu wami. Lento sijwayele ukuyenza e-officeini yakhe. Ufike athi ngimenzele ikofi phambi koza kwethu. Lapho mina ngisuke sengazi vele ukuthi ngifune e-officeini lakhe. Bengithi uyathanda nje mina futhi. Ngithanda kanjani ungiphoqa? Hello. Yebo, ngiyakuzwa ukuthi uselethwe. Bengaphoqi mina futhi. Bengithi konke besikwenza mina nawe besithokozela nje. Wena ubungiphoqa wena even if abasebenzisi bekhuluma ngathi kubaxoshwa nje. Ngibingelele babukeli sesiphinde sabuya siVumani Films. Lo khulumayo uVumani wale kwamhlaba yalingana. Awusukanini madoda. Kwakhubalo limbiwe egcekeni. Kodwa ke asikho lapho. Njengamanje sinosiswethu la osivakashele. Inkinga yakhe ithi ayihluke. Noma akibhlungu nayo futhi iyadabukisa. Ayikho into exanga ngalendlela ukuthi abantu bayithatha advantage especially kumuntu wesifazane. Kanti muyindoda kumele umvikele umuntu wesifazane. Sisi wami ngeke ngikubuze ukuthi right kodwa ngakubuza ukuthi uyaphila. Hey bhuti wami ngiyaphila ngoba nakho ngiyaphefumula ngivuke ngilibone futhi ilanga kodwa emphefumulweni angikho right. Ungatshela umbukeli lapha ekhaya ebukele la ekhona kuphi na kuphi for sure uyazibuza namhlanje ulindile ukuzwa ukuthi namhlanje siVumani Film futhi ukuthi sikusize ngani. Okay bhuti wami ngiwugogo wakamseleku ngibhalele iVumani Film cause ngifuna ingisize engikhulumele nomanager wami ayeke ukungicela ucansi ngenkani. Yo. Siswami silibonile udaba lakho sasa sil-attende ngendlela ukuthi asikhonanga bese siplane ngendlela yethu ukuzogeza sasa lapha but sicabanga ukuhlungu ukubona ukuthi imanager umuntu okuyena ababukele kumele ukuthi alide abantu emsebenzini abacontrol mase imali lento iqala kanjani? Hey bhuti wami umsebenzi ngotholelwe iboyfriend yami. Yeah. Ngoba iyazana nomanager babedlala ibhola bonke. Manje umsebenzi ngiwuthole ngenxa yesoka lami iyazana nomanager. Into enhle kuyinto enhle futhi leyo ke babukeli ukuthi abantu besilisa abatholele abantu babo umsebenzi. Kodwa futhi ngathi indaba nje imuncu kodwa manje akusahambi kahle. Hey akuhambi kahle ngempela bhuti wami ngoba angisayithandi lento eyenzakalayo. Ngoba ukwenzekeleni kwayo igcinisa ingi-affecta nami kwi-relationship yami ngoba kunzima ukuthi ngilale nomuntu wami ngazi kahle ukuthi behind the back ngilala nomngane wakhe wasebholeni. Ayikho into ebuhlungu nedabula inhliziyo njengokuthi imanager ilale nomsebenzi ngenxa ukuthi yazi uthatha advantage. Sisi wami usebenza kusiphi isitolo ubani igama lemanager? Bhuti wami igama lemanager angikwazi ukulisho nesitolo ngokunjalo. Kodwa ngisebenza la kudayiswa khona i-fast food eThekwini. Isizathu sokuthi ngingalisho igama it's because kuzobeka isitolo engcupheni kanti umuntu onenkinga uyi-one. Yazi babukeli umuntu uyabheka usisi yabo ngendlela kwenzeka ngayo. Ukuba omunye umuntu ngaba kanandaba nesitolo noma igama lelokhuza le manager ngabe nje bezovela lihlaphazise asho. My sister yazi ngiyamangala ukuthi nami manje unenhliziyo enhle yabo ukuba omunye umuntu nje babukeli ngabe vele uyahlaphazisa kwagama la sitolo ababukeli balazi kwagama la manager engabi nandawo nesithunzi sakhe. Imagine uzohlupha umuntu onenhliziyo enozwelo kangaka ababukeli. Since mina ngiphelelwa amagama. Inkinga ke bhuti wami noma ngabe kuthiwa ke ngiyakwenza lokho baningi abantu abalala badlile ngelesi sitolo lesiya. Baningi abantu ababheke emdeni yabo ngalesi sitolo lesiya. So angikwazi ukuthi ngibenze balahlekelwe abanakho ngenxa yomuntu oyi-one.
ungathola ukuthi baningi abantu abathule bengakhulumi. Manje uke wazama-ke ukuthi umbikele-ke umuntu wakho lo othandana naye okuyena wakuzamela ukuthi uzongena emsebenzini? Eyi bhuti wami, angingikwazi ukumtshela umuntu wami ngoba uyadubulana. Ngomcabango wami ngisaba nokuthi uzosuka ngidubule nami. And lento yenzeka esengifakile emsebenzini. Wasethi uboss kuyomela ngilale naye kube indlela engimkhokhela ngayo. And ever since bese ngingenile ngaphakathi bese kunzima ukuthi ngamkhokheli ngoba abantu bebaxosha phambi kwami ngibuka. So nami bengingafuni ukuthi at the end of the day ngingabi nalutho engizolibeka phezulu kwetafula lasekhaya. Usisi wami, ngiyazwelana nawe ukuthi nje unemfihlo engaka iyakushisa. Ubuka umuntu wakho nithandana nje usumbuka nasemehlweni, uzibona nje for sure, uzibona ukuthi nawe mhlawumbe uyisigebengu, ufila guilty. Manje awusho yonke lento niyenze lapho yini? Ubiza kanjani? Uyabhuka mhlawumbe noma mhlawumbe uthi hamba kwakhe, niyenze lapho yonke lento le? Ya futhi wami, lento sijwayele ukuyenza ofisini yakhe. Ufike athi ngimenzele ikofi phambi koza kwethu. Lapho mina ngisuke sengazi vele ukuthi ngifune ofisini lakhe. One day kwathi sengile ngihambise itiye, wakwenza kwaze kweqa lokho ukuthi kwachitheka nalelo tiye ngangimlethele lona, kwaba manzi ngisho amaphepha stock. Sisami Bhuti wami, angazi ukuthi ngizochaza kanjani ngoba ngalolo suku indlela enza ngayo wangidlela lokho ukuthi yonke into iyonakala. Emva kwalapho wathi ngihambe ngiye endlini ngiyogeza ngoba ngangisenginuka. Wathi koza kwethu uzoqamba mangathi ngiphethwe ikhanda. Hey madoda, babukele, ngiyabona ukuthi ungabona one day muhlala nomuntu wesifazane ebuya early kade hey khona into eqeda kwenzeka, wena ujabule uthi unkosikazi wami wabuya, ubona umuntu unamamuthi uphatheke kabi, udiniwe, une stress, kade edliwe officeini. Siswami, ngeke sikujaje sivumani film, but nje sizama ukuvulisa lo mbukeli ukuthi izinto izinto kumele ayibheke ngelinyiso ngendlela ezenzeka ngayo. Abantu abanunganga sebakhohlakele njengamanje. Siswami, ngizolana nawe mina siswami kuyo yonke lento le. Manje awukazi ufise mhlawumbe ukuthi utshele umuntu wakho? No, angeke ngikwazi nje ukumtshela umuntu wami njengoba bese ngichazile nasekuqaleni ngathi uyadubulana. Futhi nje uyaziwa nje ukuthi endaweni uyadubulana. Ngiyathemba ukuthi njengoba le video sengiyenza izofika kuyena nakumanager izofika ayeke ukungilala ngenkani ngoba ungenza ucansi ngenkani. Okungiphatha kabi kunakho konke ukuthi mina ungiphatha kahle, abanye abasebenzi ubaphatha kabi oqinisa isandla, and lokho kuyogcina kungidonsela amanzi ngomsebenzi. Niyabona ababukeli ukuthi hey ungabona umuntu wesifazane ephethwe kahle lapha emsebenzini, abanye bengaphathwa kahle, bakukhulunywe noma kanjani nabo, kade khona into eyenzakalayo behind wena wazi. Futhi ngineshozi swami kube wawunqaba mhlawumbe ukulala naye ngaleso sikhathi leso ke wayezokuphatha kabi nawe. Bengeke angiphathe kabi bhuti wami, ebezongixosha njengoba ngikutshela ukuthi ithuba lami lokuthi ngigcine umsebenzi bewukuthi ngimnike. And mina ngangiyitshela ukuthi kuzoba into yakanye because nakho ngifuna ukungena uzoyenza lento yakhe bese kuyaphela. Hey madoda, lo mhlaba ukhohlakele, babukeli niyayizwela niyayibonela. Wonke umuntu obuka lapha kumele aqaphele. Njengoba bhuti wami sengichazile ngathi ziningi izinto akade ngenza zona, kufana nalokho ukuthi emsebenzini mekungekho umuntu ebedlula angiphansi emsebenzini, afike angiphansi bese uyadlula. Ngesinye isikhathi ebenongikhipha late emsebenzini bese siqala kwakhe, afike azinelise ngami uthi mina mengimtshela ukuthi isoka lami lizongibamba, athi yena angikhethe between umsebenzi nomuntu wami. Bese bhuti wami ngiyathula ngoba ngiyawudinga umsebenzi, and on the other side ngiyamdinga umuntu wami. Manje umuntu wakho uhlala naye noma uhlala lena uhlala le? Umuntu wami angihlali naye, unokufika ngabo 8 noma ngabo 9 azongichecka, kodwa kafiki njalo ngoba ngezinye izinsuku nginokulala ka manager. Sivuke ekseni sambe soba u2 emsebenzini, ngezinye izinsuku athi ngifike late ngoba vele nami sengiyaphatha nophethe, sengiyafana nophethe emsebenzini. Hey kushuthi uthatha isikhundla imanager yesilisa, imanager yesifazane.
Ngisho ukubuke ngaleyo ndlela bhuti wami kodwa akungijabulisa akungithokozisi neze. I'm not proud of what I'm doing kodwa egcineni kosuku ngiyayidinga le mali. Usisi siswami ngoba usufike la ukuthi ungabusakhathazeka ababukeli niyayizwela udaba lika sisi ukuthi alijabulisi neze kunalokho liyahlukumeza liletha usizi liletha umunyu siswami manje usho lapha emsebenzini abasebenzi nje nisebenza naboza kwenu ngoba usho ukuthi nisebenza esitolo se-fast food akukho nje abake bakusole mhlambe noma uke wenzeka kwalidela ukuthi babone ukuthi wena nemanager khona ubudlelwane ninabo. Hey bhuti wami baningi abasebesola emsebenzini kakhulu futhi kunanalokho ukuthi khona eseke sakhuluma naye ngalento yami nemanager washo ukuthi sikhuluma kanti imanager iyezwa namagama esiwakhuphayo akekho mnandi walidela ekuthenini agcine semxosha engenzanga nithi mara wamxosha for the fact yokuthi uxabene nami emsebenzini. Akusho ukuthi le manager lena babukeli niyabona ukuthi kushuthi manje sekugcine umuntu selahlekelwa yisinkwa manje ngenxa yephutha le manager kushuthi manager kahle umuntu engenza noma yini for wena. Manager angenza noma yini ukuze athole into ayifunayo not only for mina because meke ngwayeka mina obvious ukhona ozofuna umsebenzi enze the same thing kuyena. I'm not the only one futhi ngiyathemba ukuthi akumina oqala ofika nalenkinga baningi inkinga ukuthi bebesaba ukukhuluma manje nami angeke uyangidla unembeza especially nje umuntu amefika kunzima ngisho kumbuka emehlweni ngoba ngiyazi ukuthi mengekho ngenzani mase khona kuba nzima nokuthi siyenze lento because khona lo wanembeza ngisakhulekile at all. Hey babukeli usisi uyamudla unembeza kade unembeza futhi hayi ukuthi iwona kuphela ondlusisi nemanager emsebenzini naye imbelesele naye ngokuthi yamudla siswami manje awusho ubhuti lo akakaze mhlawumbe asole something ukuthi khona into eyenzakalayo. Hayi bhuti wami hayi angazi ngizothi bathini ngesingisi bathi love is blind but yabo le ngikuyona relationship ngathi ngizothi friendship is blind. Umuntu wami akaboni nokuthi khona okwenzakalayo khona nalolunye usuku wangishiyana endlini sasala nje usuku lonke ngiyazama ukumkhombisa umuntu wami ukuthi angifuni ukusala nalomuntu but still uyapressurize ukuthi akafuni ukuhamba nami ngisale nalomuntu. Bhuti wami hayi wangisebenza usuku lonke phezukwami kwathi indoda yami yafika vele sengikhathele ngilele yafika nayo yageze ngene embedeni lothu kungithinta ngenxa yokuthi sengithintwe ulo mngani wakhe wemanager. Bana hey uyabona kushuthi waye ibhubezi lihlala kanjani nenyama lingayidli nawu kodwa umuntu wakho naye kushuthi mhlawumbe umthemba kakhulu lo mngani wakhe. Na beside that umuntu wami ubelievela ukuthi mekwenziwa isex every day nomuntu wakho usungathandani naye sokumuse so mesingayenzi ngokwakhe uthi uyangiphomuza kanti in the meantime yena engiphumuzile omngane wakhe wenza umsebenzi kumele awenze. Mase kuduma nezulu yazi le ndaba le inzima kakhulu babukeli niyabona ukuthi kahle kahle la emhlabeni akekho umuntu okumele athenjwe umuntu lo uphile enyameni wena ungathi umngani wakho kade ukudla ithende ukushaya imva kwendlela. Kuncane ke lokho bhuti wena usakushoyo okuwesi uke alala ubhuti lo oyimanager yami endlini yethu engihlala kuyona mina naye akafika ngivakashele kuyona kuthi efikile ubhebi melele ulele vele kube ngathi ufile akanqeni ukuthi angidle in the same room la ngile khona nendoda yami bese athi yena mengitshela indoda yami exabana nendoda yami uzongibetray uzothi imina owafuna ukulala naye ngenkani kodwa kuyena ufuna ukulala nami ngenkani manje angisazi ngithini because uyakhona ungidla indoda yami ikhona. Hayi wena manyala mani lawo angazi mhlawumbe lo bhuti use addicted lokho ukuthi akasakhona ukuphuma kumina ngoba yabo indlela esenza ngayo manje uyangilandela ene ngiyabona indoda yami izogcina isingibulala. Siswami kodwa siwenza sure ukuthi usafe nangu iSouth Africa yabuka umzansi uyabuka ayikho into embi ezoyenzeka kuwena le iproof lebona nawo wonke umuntu izobona umuntu oseduzane wakho uzobona umuntu ongawazi omakhelwane wakho so ayikho even nabantu enisebenza nabo bazoyibona.
Siswami wena ongakwenza nje ukuthi ukhululeke manje awusabi ukuthi imanager mhlawumbe masifonela sizama ukukhuluma nabo ukuthi ayiyeke ukufuna ucansi ngenkani mhlawumbe izovela ikuxoshe emsebenzini awusabi ukuthi mabeyibona le video abanye bazokhuluma emsebenzini usazoqhubeka usebenze comfortable. Bhuti wami okusaba ngiyasaba. Kodwa nami ayikho into engayenza ngoba sengikhathele. Mengithi ngiyabheka seside lesikhathi yenzeka lento akafuni ukuyeka lo wesilisa and at the end of the day owami umzimba uphelayo. Soka lami kade langigcina kodwa lothi lifika sengiyigobhuzi ngoba umnakwabo uyayizenzakalelo uyancebeleka nje la kumina. Kodwa sekubuya ayikho into mhlawumbe ethi umuntu wakho unentombi eceleni uma ukuthi manje ukuziba kanje ufike ekhathele yena. No, akanayo intombi bhuti wami because even emsebenzini asebenza kona akanaso isikhathi. So okwentombi kona akanakho because even ifoni yakhe iba kumina 24/7. Mina nje lo bhuti wami Wena indlondlo lapha ngisho. Imina nje indlondlo lapha ya kepha ke imina futhi ophinde yenze iphutha njoba sengilenzile namanje nxa yokuthi ngifuna lo msebenzi. Bathi mina into engayisho sesami ukuthi wena ungayisoli yabo. Ungayisoli wena uyibeka iphutha. Thatha ukuthi umuntu wakho mhlambe uzoyamukela lento lena uma useyayibona ivideo imanager sithemba ukuthi na izoyeka lento lena mase siyifonela because akukho right babukela ukuthi imanager isebenzisa amandla lalena nabasebenzi inonsense sorry kusho njalo but nje into engachazeki amanyala ngoba la obvious na imanager ingaxoshwa hayi ukuthi isitolo nisebenza kusona esayo iqashiwe na ukuthi imanager la. Inkinga ukuthi iqashwe abafowabo bonke basuka endaweni eyodwa like bazalwa ubaba oyedwa so kuyafana nokuthi isitolo esakubo. Into mhlawumbe engenzeka ngingaxoshwa mina a replacewe yena kufaka omunye afake kwesinye isitolo ngoba banezitolo eziningi. Hayi seswami as long as sisekhona ngeke uxoshwe. Ngiyabonga. Siswami selize laduma laze lanetha sashintsha ne-background kusho khona ukuthi inkinga yakhe inkulu kakhulu. Singalokhu nje simosha isikhathi siswami umbukela ulindile manje ufuna ukubona ukuthi siphetho yini nawe for sure uready manje ungathuki kakhulu. Yebo ngiredi kona kodwa ngiyasaba ngifuna ungasho ngiyasaba ngoba nje kuningi ama circumstances engizobhekana nawo ngalesi sinqumo esengisithathile namhlanje. Siswami khulileka uNkulunkulu akukho angakuphendula uzofaka inamba yakhe la ubhuti simfonele. Ungathuki kakhulu ke bhuti sengiyayazi inamba ngekhanda. Hayi uthole kaze wabusuwazi la ngekhanda. Ingoba behlele efona njalo manje ifoni yakhe inamba yakhe sengize ngayibamba nangekhanda bese ngathi impukane ibona ubisi nje. Sis God is good namhlanje ufikela kwivumani film. Yebo sawubona. Sawubona good. Njani bhuti? Siyaphila. Ngicela ukubuza ngabe ngikhuluma no Mr Mbatha. Yebo. Yebo bhuti hayi lana sinosisi la osivakashele and uyakhala kakhulu owumsebenzi wakho. Umsebenzi wami. Yeah. Uba igama lakhe. Hayi bhuti mhlawumbe ngicela ukunikeza ifoni mhlawumbe uzomrecognize yena mase nikhuluma. Umne. Ngoba unenkinga nje inkulu sizoyikhulumela ke usho konke okungaphakathi. Hello? Yebo njani? Unjani? Ngiyaphila ngikhuluma noba. Ukhuluma noGogo. Gogo. Yeah, ngibhalele la kwaVumani film cause ngifuna ukubatshela ukuthi angisayithandi lento yenza kumina. Hello? Ngilalela. Bengize kubona ngoba ngifuna bangisize bangitshelele wena ukuthi uye ukulala nami ngenkani. Hawu. Sengithi
Ngiyathanda nje mina futhi. Ngithanda kanjani ungiphoqa? Hello. Yebo, ngiyakuzwa ukuthi usenetwork. Bengaphoqi mina futhi. Bengithi konke besikwenza mina nawe besithokozela nje. Wena ubungiphoqa wena even if abasebenzisi bekhuluma ngathi kubaxoshwa nje. Eneke njengoba uqhubeka ungiziba ngalendlela ongiziba ngayo, mina nje ngifuna ukutshela kona ukuthi ngikhathele lento eyenzayo, angisafuna ukulala nawe. Ngiyakuzwa kodwa usukhetha ukuthi uzohamba uzitshele nabantu lento bese ngesikhulume thina sobabili. Ingoba ngiyasaba ukukhuluma nawe because na at a time ngikutshela ukuthi indoda yami izongibamba wathi ngichoose between umsebenzi nendoda yami. Abantu abaningi bese ngeke nje abantu abaningi sofa uyazi uzolahlela umsebenzi wami mina manje masufa ukwenza kanjani manje? Nama nginayo enye indlela yokwenza. Ngoba uhlezi ungithusela ukuthi uzongixosha emsebenzini nengakhuluma. Kwangifaka ey'nkingeni phela uzongilahlisa umsebenzi wami manje lento yenzayo lento bese ayikhuluma indisi sisaba lento yenza ngikhuluma nje mina nawe ngikhuluma nawe nje mina unabantu lapho Nginanamakhamera nginobufakazi nje obuphelele ngathi. Ufuna sikhulumele endlini khona uzongiphinda yini? Ungathi kanjalo ngoba phela besikwenza mina nawe besikwenza sebabili bengekho abantu abaningi mina nawe siqala lento kusona siqaleni. Inkinga ukuthi nasemsebenzini wena ubusungifunda ngenkani ukuthi ngikhambisele itiye kanti uyazi ukuthi ufuna uyongisebenzisa. Hayi uze ngikhulume kahle futhi ngoba ngathi angizola. Futhi bathi yebo futhi. ya nsizwa hayi thina into esicela nje ukuthi ayiphele lento usisi angalahlekelwa umsebenzi nothi namhlanje nothi kusasa nothi next month kodwa iphele lento le ukuthi wena ulala nomsebenzi ufuna isingezansi sakhe usebenzisa lokho sometimes uzuthi akaye uyolala kwakho sometimes uthi akaphumeleli khona nizohamba kanye uthi akasayithandi leyo nto ngoba usebenzisa ukuthi wena nomngane wakhe niyazwana nandlala kanye ibhola. Yebo awuqinisile ukuthi umngane wami impela uyena impela sadana ibhola kodwa look umsebenzi wami wenza hayi futhi sicela wenza umsebenzi wakho uyeke ukulala nomuntu wesifazane ngoba nakho usebenzisa ukuthi usebenza nawe. Konke besikwenza futhi besikwenza mina naye bengithi mina ugugu konke usenza uyakujabulela njengoba nami bengikuthokozela esakuqala naye kodwa useshiya ngiyakuzwa futhi hayi ngiyakuzwa futhi ngiyaxolisa ngicela ukuthi le ndaba le ingafiki ngoba umngane wami ngobusho nawe ukuthi ngithanda ibhola umuntu uyahixiza futhi uyihixiza ngithi mina futhi ngiyakuzwa konke okushoyo ufika akekho uzoxoshwa ngobusho okunye futhi okusele ngicela ngingafiki le ndaba kumngane wami futhi ngoba manje ngobusho naye ekutshela ukuthi umngane wami ngidlala naye ibhola umuntu engimazi kakhulu enkundleni kusukela kudala akekho uzoxoshwa. akube njalo siyabonga ngesikhathi sakho webhuti. Hayi ngiyabonga futhi. Kanti ukhohlele kanje imanager yakho? Hey ngcono ke nawe izwele. Hayi babukeli niyayibonela nonke nizwele ukuthi le ndoda le kahle nje iyona nje kuthi siyayi-enjoya lento namanje kahle besayifuna wena sizikushuthi nje busazobamba izinto ezihlukene bamba ihlalo bamba amatafula ngibambe ngisho ama-box ezincwadi zasemsebenzini. hayi siswami busenkingeni ngempela phathi uzizwa unjani manje? Ngizizwa ngikhululekile after ngize lana futhi ngakhuluma nemanager yami. Osekusele nje manje isoka lami leli engingazi ukuthi lizomisa kanjani nalokho. Kodwa engithanda ukusho kunakho konke ukuthi kodadewethu abangangami mabangancengi umsebenzi ngomzimba wabo because at the end of the day miningi imisebenzi
kodwa umzimba wona uyaphela. So nonenkinga efana neyami akasheshe asukume ayimele ayikhulumele because bathi silence can kill. So asikhulumeni njengamantombazane singafeli ngaphakathi noma isimo sinzima kangakanani. Ngiyabonga. If futhi wonke amadoda angama managers angaba neqiniso yonke lento ngaba yikho ngoba la muntu uyabheka hlathi isilingo indoda iyona eyisilingo. Amadoda angama manager awu supervisor awabe neqiniso. Ungaqasha umuntu ngoba nakufuna ukumdunisisa noma mhlawumbe umbuye wamkhalela. Siswami wenza isinqumo esihle kabi ukuthi uzokhuluma ungafeli ngaphakathi. Kodwa umhlaba suphenduke oweyingcoli nezikhohlakala. Siyabonga kodwa siswami ukuthi fike ukhulume ngoba abanye babona nje mhlawumbe bathole sebeyihengile babukele ungazi ukuthi umuntu usuke eyihengelane. Mhlawumbe izona izinto ezikanje umugcina selala nemanager mase kuphuma indaba iya trenda mase futhi decide ukuthi ayithatha impilo yakhe. Siswami siyabonga kakhulu uNkulunkulu akubusise. Bonga mina Phethumani. Hey